zonke indawo lapha khona kufinyela khona lehlelo igama lami ngingusithembiso ngekwaKandlozi. Cela maqala uvashele channel ucofa subscribe kanti uma uthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngamukele ehlelweni. Wembukeli yaqhubeka imizamo yokutakula abantu abasadukile kulandela kuzamazama komhlaba okudlule nemphefumulo engaphezulu kwezinkulungwane ezimbili ezweni laseMorocco. Imbiko engenayo ithi bangu-2,122 abantu abashonile kanti bangu-2,421 abalimele ngenxa yokuzamazama komhlaba okwenzeke ngoLwesihlanu. Inhlangano National Seismic Monitoring and Alert Network yaseMorocco ithi lokhu kuzamazama komhlaba kushaya ku-7 esikalatini esisetshenziswayo ukukala ukuzamazama komhlaba eRichter. Lokho kuzamazama komhlaba kubeke impilo yabantu abalanganisela ku-300,000 engcupheni kwakucekela phansi amakhulu amabhilidi amaningi awaqukethe igugu lomlando wakuleliya lizwe elisenkanyakatho yasezweni lase-Afrika. Kuthiwa lokho kuzamazama komhlaba kuzwakale kakhulu ezindabeni zase-Atlas kuyindawo engamakhilomitha angu-70 eningizimu yaseMorocco okuyidolobha elihlala abantu abalinganisela ku-840,000. Ilona dolobha leli libe nabantu abaningi abalimele futhi okungelula ukuthi lifinyeleke kuwo le ndawo. Amazwe ahlukene aseqalile ukuhambisa usizo eMorocco njengoba kunamakhulu ezinkulungwane zabantu abasele dengwana nezingane eziningi ezidukelene nemindeni yazo njengoba kusadakulwa nabanye abantu. Mbukeli hodaba lobuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ube kuvo lakho kwi-comment section melana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo sengiphuma kanje usale kahle.